akekho umuntu owaboshwa lapha. Savuka ekuseni ubaba wavula ikhesi ngale senzakala senziwa amaphoyisa lapha ngoba ashiye moshe lento ongayazi amasilingi anephuza aqede endlini anqamla valo nqamla sikho nje izivalo ngani mawusithinta usithola sisesimina ahlaza nje yonke into lamaphoyisa ayengene la. Kwadlula kuleso sigaba sama naye sazama ukulandelela la ilutho ukufica ukuthi ubani lo walesihlalo usoyela amaphoyisa ngalendlela ngoba asinayo into esikhombe endaweni engayikhomba ukuthi nanti ithuna kuthiwa kulela umuntu lapha sekucabeni umuzwa waba noaba nakukho nje lutho kodwa masithola sizogaxa amaphoyisa nje ebusuku ngothusilele. Kweqa lapho sivuliwe ikhesi. Kweqa insuku zambili kwathi lo lwesithathu yaphinda futhi lento esiphakathi nobusuku. Tablo guquguqu futhi nezinja exakile ebalini. Hayi mawuthi kuyaqoqwa amafastela akuseki wamaphoyisa lamhlanje akukhanyi lutho nje ebalini. Ukhombala isileba nje abantu ebahoga abantu abancenge ngoba bancenge emthangala ngoba thina sisendaweni esentabeni kunemthangala lama nelokhunjana namagoqo into enjalo nokuma ngendonga zezindla ivele into ikhonkotha lezinja. Kwathi nje mhlawumbe emva ko5 minutes kwaqubuka umlilo ebaleni sebeshisa imoto. Mashiswa le moto kwakhomba ukuthi igebengu igcwele umuzo sekubonakalisa ukuthi lamaphoyisa obade efakwa abezolungiselela ukuthi awakline yonke mabe khona imkhonto ekhona ukuze mabefika befike kahle sekushaya umoya bezowenza lento ababesebenza emva kwalo 2 days. Aphinda futhi kwavula ikhesi alokushisa kwale moto. Sacela amaphoyisa sicela silandele lolu daba nako singahleli kahle endaweni engani manje amaPakistan abe amakonteni ukuthi sikwenzakalani waphela mabezingela lamaphoyisa siyahlaselwa lamhla kufike kushisa imoto eJardini. Hayi amaphoyisa azange buye nalo ukuthi namanje sinika ukuthi ubani lo benza lento waphela sekuyakhombisa lo muntu wadelethela amaphoyisa uye walolu gibo selizosibamba ensukwini embili elandelayo. Hayi lwadlula lolo daba ikhesi ivuyavula emaphoyiseni ikhona namanje kodwa akaze kuboshwe umuntu leso senzalo salapha. Kuthe ngenyanga ke kaOctober 2023 sahle nje isitolo siphuzela nje nomuntu obuyeshayelekela etshwaleni. Hayi siyaphuza nje ngeke ngakhona endaweni nomzala nje sasila ku5 siphuza nje etafuleni lethu. Kwangena ifoni lantambama sekwa6 nje kuqala ubuye emehlweni kwakhona ufona uthi hayibo ucela abakhuzwayo evale lapha esitolo intshela uDlubheke lo omunye kwasibiya khona eduze sekhaya. Hayi isithuso lento uthi awungabe kwenzala no phela yekho umuntu esixabeni nala endaweni akukho nje lutho. Hayi nangempela sasuka ke sithatha imoto eyikhona lapha eminyango ayisihambe sishiye lapha sibashiya endaweni zabo. Hayi ngimtshele lo lokhunjana ngoba thina sibizwa amagama indoda akusele ukuthi ngekhaya ngoba ngazi kwenzala lento ekhonjwa la nokuthi into emakuphi kodwa makuthiwa zivale manje kunesigameko esizokwenzeka lapha esisheshayo. Ngeke ukuthi ekhaya ngoba usawubaza abantu baleliphi ngahamba nalomuntu wemoto naye lo usibiye ulolo wafika ulolo ke station sakhe masisingaze esikoleni wathi uye ekhaya niyozela la ngeke kwazi ukungena ekhaya nayizolulalelithi. Wehla lapho usibiya nebale ebaleni akazange iziphumelele ukwathi mayengena ebaleni sasuka isidumo. Wadutshula lapho usibiya wakuba khona ubale kwaziwa ungena endlini kwabula umkakhe kwabula nezingane zakhe embili. Nokulamana kwazi naye wabulawa uphunyulile nangadubule wabalekwa ngene endlini. Ngitsolisi nje kakhulu umbomvu ukuthinta isigameko ezinje noma sebeqala ukuphola enhlizweni akungakho ngoba ngiqonda ukuvusa amanxeba kubantu abalinyalelwa nezihlobo zakhe kodwa umlando walento engiza nayo ogcina ungifikisa kuleso sigameko uyabona. Uthe makudlula lapho lathi liphela iviki saphenduka futhi lenkulumo kwathiwa hayi uye lo Dlubheke obizela abantu ukuthi bezokubulalela izingane kodwa lo muntu kuthiwa esitolo angisuke naye siyalimala khona manje nampela uphela 30 minutes la duma ezulu. Wena wangaye ekhaya Ngangaya ekhaya ngokusabela manje ukuthi hayi lento waphela akazi labantu abamako kodwa kuthiwa nje kuvalwa esitolo siqhele mina nalosibiya uzuma uye ekhaya uzolana balelele ngoba kuthiwa kuvalwa esitolo bamako kuba khona kwala esitolo ngoba kwakhona ukuphuma kwase kunzima usulindele noma yini vele kungenzala noma yini nakule moto esikuyona manje. Yena wathi uyaye ekhaya kwakhe masifika station ngathi adlule nganginomqondo ukuthi asema cottage kunekenye othisho njwaleni nanje sinokuyihlalela nama weekend oba kwakuyi weekend wathi hayi xa ubuthongo uyehla nekhaya izolabala la baphuze wazi washaya uClicksini hayi wehlaka isiwavele leso sigameko kanjalo ke
Okuyilapho uqale khona ke inkinga ke esigodini sakithi ke kwanqulo ukugcine labo bantu kusuka kulabo bantu abalimala lapha leyo langa kulimala abantu abawu11 asebedlulile emhlabeni. Asebedlulile emhlabeni. Kulabo bantu abawu11 uyedwa umzala kuphela engabalwanga kuyi ukuthi ubulewe yimi. Bonke laba bantu kwakuhlangena amadoda endawo amathize kukhanda lento uthi yonke lento ayifuculele lapha kwakhuzwayo. Ushithi into ebonakala ukuthi into na umkhuba la ukhona kwathiwa yonke lento ayisicilele lapha kwakhuzwayo. Wena walezo ngane ngangikhonjwa ebusweni kanje thiwa uwena Dlubheka ubuleli izingane zakithi hayi ukuthi kwakuthiwa sisola ukuthi ngangikhonjwa komuntu ebusweni. Hlanhla le yanto amaphoyisa azoyisebenza lento ezibambe zonke lezi gebengu ezibulale lezi ngane. Angivena ngomfandi igama lami lapho kulezi gebengu. Ziboshiwe namanje owedwa wabusegwitshiwe laba abanye basa-attend bangaphakathi kodwa. Lezi gebe omunye umbuzo ezoba nawo labekha babanjwe baba babi. Lo muntu owafona kwani uyaziwa oya lo wafona esho ukuthi balekani lo uyaziwa uyisihlobo senu ya lo kuyena wafona ke nebala bona laba babekhanda lento bamlandela baze bamchitha kasekho bamdubula sebemdubulele enyukasela. Omunye ubalwa kibo laba ba11 laba abahambe lesigamela. Lo yena efonile nakhona ngoba efona kwakade kunengxabano ephakathi kwami naye eqhamuka khona emsinga futhi ehlobana nawo lento eyenzeke eThembisa abantu basemsinga benginika ulayini ukuthi uye lo ngakithi ongithengisayo kule genge ngakhona ngayibika lento kwaba kubo ngayibika ekhasi kagogo baba bengicela kwazi ungiyele lapha kwaSithole ungifonele abakhona ukuthi hayi bengicela ukuhlaniswa nalo mnomzane uqala Sithole kuyena ugcine selimali ukuthi hayi nakho nginenkinga emsinga ngisakathe ngithi ngilandela abantu basemsinga lokukhomba lena ukuthi ngifuna ukuzwa amahlelo ukuthi sibangana waphela ngaze ngixabane nalo muntu masiphuza futhi indawonye ayikho lenkinga kodwa manje ukulandelwe laba ngamafoni yilo bethe yilo batshela lento wakwenza impela lokhu baba wayithatha ifoni wamfonela uSithole ubaba wakhe omncane akazange uSithole azwayibika leyo nto ekhaya ukuthi nginombiko oqhamuka kuba kushobeni osho ukuthi kunenkulumo engimbikela yona ukuthi bengicela ukuhlaniswa nalo uSithole ugcine sebana umufi eNewcastle wahlala nawathula leyo nkulumo leyo yangilandela lenkulumo mangiphume enquthu ngithi ngeplazini hayi kube nefoni futhi engingenelayo yakhe lwasemsingi ngethi uyabona ke mngani wami kube ngifuna ukushaya ngabe usengiqedile njengamanje uqeda kungifonela uSithole ukuthi uphuma lapha enquthu yeplazini nampela ngiqeda ukungena eplazini ngabona lapho lento yangilimaza sengiyibikile kuphela amaviki ayikhulunyi yenyangeni manje ngathatha isinqumo sokuthi angicela amaphoyisa engilekele lo muntu ayawangibambele manje ngoba ngiyabona ngiyalimala la nangempela amaphoyisa ambambe ethi uyegoli lo muntu uyena olobe emkhombile lapha ukuthi uyena wenza lento silungisa lolu daba ke nase sihleli phansi ngithi Sithole kwangeke kufike ekutheni ngikubophe ngamaphoyisa ngoba ngangibona ukuthi ngiyafa. USithole masifike emhlalweni ngathola ukuthi umsula kulento akazilutho futhi khona abakhanda emva kwakhe ukuthi lento ayibukakale sengaduye lo kusho nawo omunye wayeshama ubukhanda kwalento kodwa manje bafuna ukuthi kube nengxabano uqala phakathi kwami naye kuyima bezokwazi ukungena kahle ukuthi besebenzise isibhamu mase contract phakathi kwethu ukuthi hayi yithi singezwena nebala mina ngayisebenza ngamaphoyisa lento ayiyama ke futhi sayihlalela phansi sathelena amanzi wakhokhela lokho kugeza umuzwa ukuthi wathathula kwabanjwa amaphoyisa washaya amaphoyisa silungisa lolu daba laba benza lento bazoyenza sisalungisa lolu daba ngoba esefona ukhuza umhlolo ethi Martha niyenza kanjani into ngisalungisa udaba nabantu bakhuzwayo nina niyodubula abantu lapha eSithole lento ayizubuya nibophe mina. Okay ngelanga enikhuza ethi balekani yebo ngesikhathi ekokhobisa le phone enqa abakhanda leyo nto ukuthi sizodutshula eSithole bangenisa ngendaba yakhe kodwa elungiswayo futhi esiqediwe. Uvika lokho ke lento izobopha yena ngoba kuyobulawa labantu lapha eSithole wakhipha le phone kwafona sasuka ke eSithole nebala kusibiwa linyelelwa izingane zaphela. Yangilandela ke lento wasibiya ngikhonjwa bukhoma la sekuboshwe lezi igebengu ibanjwa ngawana sikhe sibanjwe sabhangqa nesinye angiveti nangomfandi igama lami lapho kodwa lapha endaweni ngikhandela istrategy sokuthiwa yimi engibulela izingane zakwasibiya baboshiwa abantu aliveli igama lami lapha
kodwa ebantwini ngimuncu lokhu ongakwazi ukungenzeka noma yini egcine leyo nto yenza uhlaselwe ekhaya kubuyelwa amagame ubaba nje unenhlamvu emzimbeni yizo lezo gameko lezo. Mfowethu singeke sisho okuningi esizothi siyafisa ukwazi ukuthi seniyazi nje obani abathinteka kulento empini yamatekisi yaseFaraday igama lakho liyaphinda lithinteke futhi lapho ngithi usitholo osanda kulimala igama lakho liyathinteka lapho futhi. Hayi ngoba kuningi abahlala bekwenza ngiyaqabwa nje kokubili lokho akukho engikwaziyo ngala ngeFaraday nelokhu njalo kodwa kukhona osekuphinde kwaqhamuka okusha okuthinta iuline wasezoko kodwa lokho ngizocela ukuchaza sekugcineni ngoba lento izigaba ngegaba ngoba namhlanje ngifisa ukuyikhuluma baningi abantu abadi kanti ngempela mlinyazwa abantu bakithi endaweni ngegama lami bambe belisantuza ebantwini ngendlela okungasiyona mawusadlula ngaleso sigaba sadlula ngaleso sigameko leso ngiqela kwesesithathu uthela mase kulokhu njile ngayi ngaboshela imoto eGoli ngayi ngithema ngoboshela imoto eGoli ngiyoba ngithi ngiyokhipha le moto ePitoli ngayi ngafika sekule bathi ngizoyithola ngeMonday kwaphoqa ukuthi ngilale eGoli ngithe nje ngene eForce Lawrence ngivashela abafundi nje lapho babe ngihlasela bona labantu bangakithi abekho manje laba semseni ngihlasela labo bendawo engeke singaxabene nalutho nabo bathi le bantu bazobambakala bababona isigameko singakasuki bahlakazeka babuya sebengibamba ngamaphoyisa khona lapho engixobela amaphoyisa kwajikila hayi amaphoyisa naye ngithatha lapho efike ezongithatha ngemethe ethi ngala omunye ungcobo kwakhona ngakithi enquthu ngithi hayi webhuti lo muntu okhuluma umuntu ebengizona naye kodwa futhi washona ngiseThekwini bengihlala eMoben Heights angihlangana nalento ngibalela kuyona lileli phoyisa hayi lethu 30,000 ngeke sikufaka ngaphakathi ngithe yani leyo mali hayi lathi mfana mawumala unazo ugcina sikuvalele usho ukuthi uyobhela usubhela ngaphakathi ithi angihlangene kodwa lento ngibophela yona lo muntu washona ngiseThekwini esitutulelwe eGoli hayi bangibopha ngahlala 3 months onke ngaphakathi eBosberg kwafika inqwaba ke amaphoyisa sethembisa ke eza manje nalezi zintathu ngihlale ngibalelwa zona ngisese ekhaya ngaqala lenkinga ekhaya kubulala kade khanjiswa zona phambili afika ngamakhesi ngithi amakhesi amathathu abantu ababengibhale kuwona hlanhla le ngathi ifoni ngakwazi ukuthi ngiyithathe ngafika ngishiya kwi reception ngaphandle ngathi ngicela ukuthi sihambe nabo selapha e-reception ngacela ifoni ama security nanginika bekhona la ngayivula bathi ngifaka phethi ngayifaka ngathi ngicela lama date eninawo lo WhatsApp ama udelete into yahlala no 3 years nakulo WhatsApp noma ngivuselela kuphuma lutho nithe konke lama date enibala kuwona lezi zinto engikhunyelwa zona ukuthi yimi engenza lento lapho ukuthi ngangiphasiphetha nobani ngithini ngikuphi ngoba ngihlale ekhaya mina ngihlala la eGoli hayi amaphoyisa nampela ethi ayangena athola ukuthi into elandelene lapha ukho nokukodwa nje ukuhlobana nalento ayenzeka lapha into abayithola amathe ngangisekhaya futhi la ngangisuke ngikhona ukhomba ngangisuke nginabantu indlela sasikhuluma khona ngo WhatsApp sikhulumela into engathintani nale yanto hayi lalela iphoyisa mfowethu hayi siyabonga ngoba ifoni sishesha silapha ukho engabe sakubanga la noma futhi masibheka ngoba line esiwenzile amafoni akakhomba ukuthi ayidonse ekhaya ngelanga lalo wesibili umufi ukhomba ukuthi wawuse bakhombotini ibhetali sasuke uyozingela eMpumalanga ngalelo la ngishona lo munye ngibalelwa kuye kulento hayi bangiyeke lapha likho icalela ngithathela sethembisi ngokubamisela ukubodwa impela mabengena efonini yami ayikho into ehlobana nalento ebhalwe lapha phansi hayi ngaphuma ke lapho ngaphandle ngabuyela ngaphandle okay kuthe sekudluleke lapho kweza ke udaba osekuyilona manje lezi ukuthi ngisukumele lento ngoba ngiyayibona lento iqala yamanga kodwa egcineni kwakhona igcina isilima sabantu kwanami yangilimazisa isibili yangihlukumeza emaphoyiseni ngihlushwa amaphoyisa into engahlangene yangihlukumeza kakhulu kutheke ensukwani nje inyanga ephelile noma elandelwe ephelile ngiqale ngingenelwa amafoni abanye odriver nje ngiphila nabakayibona ukuthi kwenzakala nakho lokuthinteke into ezithinta indaba zako zonke ngithi akusho ukuthi sebeqala phansi labantu bakithi ngaqala wenze njalo ukuthi basemva kwami bafuna ukungijuphula manje bethi ayikhona umuntu othinteka kuye lokuthi hayi uwe olimazelo ngidonke futhi ngisekhaya negoli ngakhansela ngo2019 angisondeli kuleyo ndawo bengiza mangizo record kuphela mangiqeda futhi ngibuyele ekhaya ngihlala eGoli ngithanda hayi ke buthi mangisasola lento ifuna uqalwa phansi khona futhi umuntu okhokhobisa lento ngoba udlamela kangqulu wakhuzwa nge3 January
kwavunyelwana ukuthi akekho umuntu ozophinde sondelane nomunye ngokubi yasihlanganisa inkosi nezinduna zayo kwavunyelwana oyedwa osesayidini lalaba kade silwa nabo wazi wathi ucela ukukhuza abantu abadala ngoba yibona abaphambili kulento omunye wabo abantu abadala bebasho engeke emhlanganweni ngoba engafundi ukukhulunywe lento iyaqala futhi iyaqhubeka manje makufuna ukuthi ngithola kufakwa igama lami engibona ukuthi ukusala kwakhe emuva babevele besalele khona lento ukubona beqhubeke nalento ukuthi aqhubeke kulimala abantu endaweni uzinzo lingabi bikho ngayithula ke leyasifana hayi ngiyilandele indlela engilandela ngayo hayi ngithi ngiyayifica ikhomba futhi khona abantu bangithi abasedenkeni abakilo leli side ade futhi kade sihlaselana nabo alright iyadlula leyo sekuyilena ke manje ka baba uJobe osanda kulimala ebuya futhi ngiyathola manje kufika amaphoyisa eplazini uplazini ubaba ufuyele khona mina inkomo zami ngisekhazo afika amaphoyisa akabulala abelusi ngenduku amosha nje yonke into endlini akukho belusi akukho lutho nje lapha kubaleka umuntu inkomo ehlezi zodwa lapha eplazini amaphoyisa afika athi afuna mina ngithinteka le ndabeni eRasithole kuthiwa ngihlala la bana nabelungu ngithinteka endabeni kaSithole bulomuntu ulimale ngisestimela eMoli eMpumalanga bengino 2 days ngifikile eMpumalanga kuleli lovukulelo hayi iqale lento ngiqala ukusuma manje ngiyifune manje ngoba police station segoli uthi hayi ngicela uma ube banalo ulwazi ukuthi ubapha abaphethe leli case kaSithole mabe nganje eMpumalanga estimela eMoli eDebonets ngangihleli khona cishe sahlala 5 hours ukusuka ntambama ngo5 cishe sashwana ngo8 la sahleli khona kodwa kumanje ekhaya ngoba kusena lesimo kunomkhuhlane omama basazilile akulali umuntu ekhaya ngendlela amaphoyisa afika bakhombisa umonakala wenze ngakhona eplazini lamaphoyisa mefika lapha ekhaya ngekusala emuntu ebaleni nge-information ekhishwa abantu abalahla umkhondo olandelwa amaphoyisa basebenzisa abamaphoyisa ngenhliziyo zabo ukubona basaphethe lento bakhuzwayo akumoshakale kunjalo embovu elimala uJobe lo usemoli bukhona ubufakazi bokuthi wawusempumalanga emoli indawo okuyona yayinawo amakhamera kukhona ukufakazisayo inamakhamera ngangishuta siyiphuzela futhi phela into engiyazi manje nje kwathi nagcina namabhenge ngigcina nezo mangivashe lo mbomza bami lapha nosibalo khona osibala abahlala khona hayi ke sahlala nje lapho futhi sasibuyele wesibili bana izolo sasihleli khona kusaza futhi aphinde sabuyela lapha eMall sayehlalela khona sasuke lokushini ngisho ukuthi namanje ngiphethe konke lokho efonini yami nabo futhi ngobuchwepheshe abo ngathiwa bayithinta ifoni mabeya nje befike bevula amakhamera lapha eDebonets bofe bengibona ngoba ngingasendeli ngagqoke kanje fika lapho niqale isikhathi esokuthi afika leso sikhathi eMall into lengayingena zu2 engizazi ngineshort ngafini verify khona amakhamera ayongikhipha ukuthi bengilapha ngihlangana lento engilandelelwa yona manje lapha lento yenziwa abantu bangakithi abadala abakhona lapha ebuyafuthi ukuthi amaphoyisa afuna namhlanje ufuna namhlanje umndeni wakithi ungabhekani nomndeni waSithole ngabantu abakhanda into beyibona ayikho kodwa ukuthi manje bathanda ukuthi la kungole khona kuyobhica igama lami lapho kubhica umndeni wakithi. Right. Amaphoyisa akufunayo amaphoyisa aseBarberton noma amaphoyisa asegoli la kwenzeka khona icala noma amaphoyisa ala kwaZulu Natal lamaphoyisa akudinga kakhulu. Ngabe ngikhuluma iphutha webhuti ngoba ukufika kwawo lapha akekho wayewazi ukuthi asukaphi akanjani kodwa nje afika afuna mina lapha athi kuthiwa kunomuntu engimfihlela ngithi ngihlale ekhaya ngihlala nakhona eplazini yamasiyosebenza nje inkomo abelusa abahlala eplazini. Wena usuke wawenza mhlawumbe izaba zokuthi uye uhanjiswe umuntu omdala noma ummeli emaphoyiseni ukwazi ukuthi uyoclearisha igama lakho usuke wasondela emaphoyiseni station esiseduze ngokombiko oshoyo ngizamile ukufika eNquthu nebala ngaphinde futhi ngadibana naye lo muntu engibona vele uyangihlupha ngimazi ebuya ngana lokho ukuthi angimazi noma sengibonile noma angibonile ngicine ngakhona ungenelele lo police station ngokuthi ngidibane naye khona ePetrobel angangazi ukuthi ubuya ngabona vele uzophinde futhi ngakhelele ulayini ukuthi uyangibona mhlawumbe ngila eNquthu enzele izinto zakhe azenza kumina angibazi khona ungena epolice station. Okay kodwa unaso isifiso sokuthi uxhunyaniswe namaphoyisa kuze amaphoyisa ngoba kubalekile ukuthi alenze uphenyo kubalekile futhi ukuthi usondelane nawo
ngoba kuba buhlungu ikhathi eziningi mangabe kuba yiwona agcina ekuthola asisho ukuthi khona ayakwenze kona ayakubophe kodwa kwesisikhathi ngoba phela asuke engabhaliwe kokunye ukuthi asuka amaphoyisa nawe mhlawumbe usukuyitshela ukuthi yibo laba enijahana nabo uyithole sekudaleka inkinga engenasidingo so kubalekile ukuthi uma udingwa amaphoyisa usheshe usondele uwona uyilungise nawo eyamaphoyisa siqale sixolise mfowethu kakhulu ngobuhlungu balento uthe ubani umuntu owenza yonke lento ngeke ngikwazi ukumdalula la kodwa mase ngiqonde namaphoyisa ngiyawabeka nje caca amagama abo ngoba lento yomoya ingagcina ithatha iyosebenzisa igama ngendlela ongasiyona kodwa ngoba kuhle lothi amaphoyisa ngifuna ukugibana nawo ngoba sengigcine ngifonela amanye athi ayangifuna kodwa akukho engibonile kodwa umuntu amfunayo athi kuthi ufihlwe yimi engimondla ngithi ngimondla ngalo ngoba ngino 2 years zonke mina ngingasebenzi ngihlalele ekhaya ufihlwe yimi ngimfihla kulo yabo sizwa kahle right mawuthi amaphoyisa ase South Africa noma ungeke kube nasiqiniseko akhona osuxhumana nawo ukhulumisana nawo mfowethu siyazolana nawe kakhulu nathi si-clean governance sizozama ukulekelela ukuthi amaphoyisa ase South Africa sizwe ukuthi ungalekeleleka kanjani ukukwazi ukuthi udaba lakho luphatheke ngendlela kepha ke asikuthembise nakho uma ukuthi osolwa kukona kuyikona asinawo amandla ukuthi siphikisane nengalo yomthetho kepha ukuthi ukwazi ukuthi ufike uphephile emaphoyiseni singakulekelela kulokho siphinde sithembe ukuthi mfowethu uzokwazi ukulekeleleka igama lakho liclearisheke angithi wena uyaqinisekisa isizwe silalele sonke mfowethu awuyena uJaskey lutho mbomvu uyabona manje nje into engakwenzela yona mathiwa nje uye endaweni yakithi kwakhomolo ngaphezulu ubuza nje likhona nelanga elilodwa la wabona uhluphe ukuthi ukhombe bani wakwakhomba bani esibhamu noma wenzani waba nje selwa nobani uhlupha abantu kanjani nodwa umbiko ngokuthola kodwa abantu abakhanda lento ezizweni kugcina manje ukuthi kwaphela mina nginegama lilula igama labantu bayalazi kulutho umuntu emukela into akayizomuntu ewumakhelane wakhe ethi hayi lo muntu ukhanda into yakhe ewubola nje kulo muntu akalimaseke isibila siphikisana namaphoyisa ukuthi awenza umsebenzi wawo mawukhona kufuneka kwenza kodwa abantu abese ukusebenzisa amaphoyisa ngendlela ongesiyona entweni esuke ilandela umuntu ethatha amaphoyisa wasele ngokuthi yena ufuna ukuthi kuhlukumezeke lo yamuntu wase nenjongo ukuthi kufuna abe lo yamuntu ulele phansi ngomthetho kubhlungu bakwethu asike sicacise lokhu umculi lo ophila ngawo umculo so ke sizwa ubhlungu ngoba uthi umsebenzi wakhe useze wawuyeka ngoba ufaka impilo yakhe engcupheni akakwazi ukuthi aqhubeke asebenze namanje uthi usekubhaceni akakwazi ukuthi bazile kahle beumndeni ngoba kunenkinga ekhona ekhaya and kumphatha kabi ukuthi kuzoba salimale umuntu kukhonjwe kuyena kuyinto ebhlungu uthi bangaka abantu asebekhonjwa kuwena bawu10 laba nje abalimale ngodlame umzala kuphela ungakhonjwanga nomini kodwa bonke laba bakhandiki lokhu njani ukuthi akuba abantu ababekwe egameni lami kuthiwa udla ubheke obulele bonke labantu makuhlangela imihlangano community efunazo zonke lezi zinto phansi usho ubuze emhlanganweni ukuthi lo muntu obantu uhambe kimi ngangabangani naye nje kodwa nje ilanga elilodwa phela ngikhuluma ngabantu bala endaweni ukuthi ubani ongasume ngangaqabana nalo muntu sibangana ukhona umuntu ongaphuma kube ubulala umuntu wasimbulala kwenza kwaze kwanzima awuyitholi impendulo bathi ubabulala nje bamama futhi kunandisa ngobe yini waphela lento iyangidida ukuthi mase bekhandile ukuthi uthimi ngiyavuma uthimi ngimbulaleleni lo muntu benzeni ngaweza ukuthoba ukungixabene naye kubathi sibangana waze kwanzima abantu base South Africa clean governance has been requested to air this evening nangu umntwana wezwe lakithi eSouth Africa officer ukuthi aclearishe igama lakhe mfowethu kulungile siyabonga ngesikhathi sakho sizozama nathi ukuqinisekisa ukuthi usizo lokuthi ukwazi ukuxhumana namaphoyisa uyalithola
kukwazi ukuthi kulungiseke udaba lakho kepha siyakuthembisa ukuthi uma unalo icala asinawo amandla asinake singakwenza angithi wena uthi cha lutho akekho uhambe ngesandla sakho kulabo abahambile nisho yedwa mfowethu ngoba nalamhlanje ngihamba leli icala ngisho abakubomufa bazi ukuthi ngaboshela into yakubo akunafakazi akunalutho nje ngithunga kuyonandiswa nje ngami lapha eBosberg. Okubuhlungu kakhulu amaphoyisa amaye ngibopha ngiyathola ngaphandle angena ema-oneni ngokuhlukana kwawo athatha imali kwelinye athatha 30,000 kwelinye athatha 20 athi ngithi ngangithunywe yiyo lawo ma-on ngiyaphuma ngiyanuka phuwe ejele ema-oneni ngento engayazi yodwa amaphoyisa asebenza ukuqoqa imali ngegama lami ema-oneni ngaphandle. Siyabona bani lo seba eceleni hayi uyikhulumela ngefoni lo ngahle. Oh, okay. Right. Sesiqeda mfowethu uthi noma ngathiwa kwenzekani wena uclean awunasidumbu awunamuntu ombulele kukona konke lokhu uyasukeleka. Njoba ngitshela nje mfowethu nayi ifoni mhlawumbe emnini eminyaka ela ko6 ngiyiphethe angazi ngiyishintshe. Ngakhuluma mfethu athathana ifoni yokwenza zonke umhlolo ibene anginayo into engithinta la kundikhona umuntu engawabulawa yimi nezandla zabo. Okay. Kodwa ngegama labantu asebelakhile ebantwini mabefuna ukubulala ngesikhathi bekufaka leyo nto namanje njengoba ngiqala ngiyibika lento angibhekile umuntu wasithola ozoza kimi la akuvele khona umkhuhlane kuyibo laba seduza athi kuvele kuliwa nabo ade belobe behlasele ekhaya abafuna ukuganga kubafuna kube lento ezokuthinta ngathi kunomsindwana okhona lapha mase beqhamuka ngemuva befaka induku kwaze kwanzima okugcina engifisa ukukwazi endimeni yenu yomculo awunamculi omsolayo noxabene naye inkinga uyisola kubantu bendawo ngasekhaya ngabe udlala ngabaculi qhawe amachegu nje amaningi mabili mathathu nje akakhona lapha ebeyafutha abulala nje le ndawo ehleli kuyona yilo ngahlala manje lo abalelwa kulezo zinto labo bantu labo ukusebenza nje ukugaka ukuthi konke la kufuna kufike khona abantu yiba abakhanda lawo matulo. Siyathemba abantu base South Africa nimzwile uDlubheke eyisholo yena ngomlomo wakhe akukho umculi kaMaskandi ake wathi uyamsola noma ukuthini uthe amaxhegu alapha ya ebuya futhi nani bantu bakithi yekani ukubhebhethela amanga nisho into engekho kumanje sinalenkinga esinayo nje amanga yekani ke nani ukusebenzisa amagama abantu angavange abalwe umuntu nilokenwa bhala la nibhala nento ezingekho kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi impilo le naye udinga ukuphila njengabo bonke abantu kubhlungu ukuthi aphucwe ilungelo lokuphila ngokukhuleka agcine esesabela impilo yakhe ekhambe kuthiwa ubulele abantu siyaxolisa kuwena emfoka khuzwayo ngesimo obhekene naso sizozama nathi ukulekelela la solekelela khona as clean governance in terms of trying to make peace phakathi kwakho nomthetho kodwa ke kweyakho nabangani bakho labenijahana nabo asinawo amandla ngoba asibazi inini nazanayo mfowethu uNkulunkulu angathi angakuphephisa namathonga akini sesiyoxhuma kusasa sizame ukuthi senze ukuxhumana phakathi kwakho nabo umthetho siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu Mbomvu nje ithuba unginike lona nesikhathi okunike sona okwesibili sengicina ngibikile lolu daba enkosini. Okay. Ukuthi nakho ukuthi nanto udaba befuna abantu abadala endaweni efuna uzosiqalela futhi lenkinga esisuka kuyona isihlalisa abantu iminyaka emibili behlele ekhotheni bayiqala futhi ngokuyikhokhobisa ngezinye izinto emuva sengilifakile enkosini lolu daba iyalwazi manje mangabe sekudlulile konke lokhu uyophinda uphindele emculweni kaMaskandi noma ngeke sisakubona emculweni bekunje ngoba ngihlamluka namhlanje nobani la khona azi ukuthi anginayo sikhi sithe nginaso mina endaweni engaphandle kwakithi bonke lesitade ngikhandelwa zona komsinga futhi kakhulu impela emsinga bangibonise bangiqedile abantu bakithi kule ndawo ngingaze ngithathe lutho nje lwakhona yikho namhlanje ngigonyula ukuthi akekho umuntu enginenkinga naye ezizweni zasemsinga ngiyaphila futhi nabo abaningi okunamanje mina kulula ngisangenza noma yini ukuthi ngibuyele emculweni ngoba namanje ngihleli nayo imqulo yami eright ngibona ukuthi funa bese ngiyisebenzile kunzima kwakuthi egoli uzoya kanjani ngoba labantu baphithiza yonke indawo le
koze kwanze bakwethu siyabonga kakhulu mfowethu uNkulunkulu akusingathe nenyanya zakini engathi ungaphepha kona konke sesiyokuxhuma kusasa sesizame ukuxhumana nabo umthetho siza ukuthi udaba lakho lingahamba kanjani inkosi ikubusise siyabonga ngiyabonga